Siyabingelela sizwe sonke sakithi. Uyabingelela namhlanje uDr Spikili. Sibingelela wonke umuntu nje osibukelayo njengamanje lapho khona ama-subscribers kaDr Spikili. Nabantu bonke abasizwa odokotela besintu nabantu abasizwa uDr Spikili. Siyababingelela bonke. Namhla-ke sibingelela abantu nje. Ngikhona la emhlabeni uyalingana la engihlezi ngikhona nala uDr Spikili azalwa khona nala asebenzela khona. Wonke umuntu siyambingelela namhlanje. Njengoba ngikhona namhlanje kule video seside kakhulu isikhathi uDr Spikili egcinile ukuvela kungenxa ibhizi ke ukuthi ke makusile ibhizi hlezi iningi kakhulu. Ke nesikhathi sokuthi size la emavidweni siye singabi bikho ngendlela ngenxa yokuthi ibhizi mangabe iningi ngaleso sikhathi awukhoni ukuthi ungashiya abantu begula ukuthi usakwenza ivideo. Kodwa ke sebakhalile kakhulu abantu bathi ayikhona kade sigcinile ukubona uvela. Nalokuthi ke la kaDr Spikili makwenziwa ivideo isikhathi esiningi isuke sekukhona abantu esuke bekhulumile babuzile imibuzo ethile ngoba kule channel kaDr Spikili asikhulumi ngezinto ezithandwa yithina nje kuphela, kepha sikhuluma ngezinto esuka abantu basibuzile zona bese siyabachazela abantu sibafundise lapho nalapho. Ngani ke ngoba uDr Spikili ke udokotela osehamba ibanga elide kakhulu kulo msebenzi wokusiza abantu. Selide kakhulu ibanga salihambile. Namuhla ke udaba sizokhuluma ngalo la. Sikhuluma ngodaba lwesithunywa, ukuphakanyiswa kwesithunywa. Naso nje isithunywa ukuthi kuyinto eme kanjani ngani ngoba abantu njengamanje bayakhala kakhulu bathi baxakwe yinkinga zezithunywa. Bese kuba nani okunye, bese kuba nezizwe. Zonke lezi zinto izona abantu ke ababuza ngazo abasibuza ngazo. Ngizoqala ke ngesithunywa. Isithunywa ke kuyinto efanayo nedlozi. Makukhulunywa ngedlozi, kukhulunywa ngesithunywa. Izinto lezo engathi mina ziyafana. Isithunywa ke wonke umuntu ophilayo la phansi komthunzi welanga unaso isithunywa. Wonke umuntu uba naso isithunywa makazalwa. Ngokwenkolo kuthiwa ingelosi lokho kuthiwa isithunywa. Wonke umuntu unaso isithunywa. Umehluko ke ufike ube la ekuthenini lesithunywa salomuntu sesikhushuliwe yini ngani ngoba kukhona abantu abakwazi ukuthi babonele abantu inkinga zabo. Omunye evuke nazo ebusukelele ngokwamaphupho akutshela ukuthi yazi ngiphuphe wena kwenze ukuthi nokuthi kuwe, noma ngiphuphe kuvela into ethile kuwena nangempela leyo nto ithothi njalo, noma basobha into ethile akuthayimisa umuntu kuleyo nto leyo eboniswa yini lo muntu uboniswa isithunywa. Ngamanye amazwi uboniswa idlozi lakhe. Isithunywa ke leso. Futhi isithunywa ke uyakwazi umuntu ukuthi nje efike kuwe athi ucela umbonele inkinga zakhe mangabe unesithunywa. Ukwazi umbonela inkinga zakhe. Uma ngabe isithunywa sesikhushuliwe ke siyakwazi isithunywa ukuthi emini ilanga libalele ubonela abantu inkinga zabo. Kodwa uma ngabe singakhushuliwe kuphela ukuthi sihlanzekile, uyakhona ukuboniswa ebusuku kulele ngokwamaphupho. Ubona izinto nangempela ubona izinto ezenzakalayo. Bese kuba yini okunye lokho abantu abakubuzile futhi babuza indaba yezizwe. Izizwe ke into ecishe ifane nalokho okuthiwa amabutho. Izizwe ke into ekhandwayo leyo ehlanganiswayo kepha ihlanganiswa nezihlahla ezithile, lezi zihlahla zamagobongo okanye kube okuthile okungamathambo athile okwakhiwa kuvuswe ngamakhambi athile avuswayo. Bese ke leyo nto kwenziwani? Leyo nto leyo umuntu bese esuka lapho uyafakwa leyo nto emzimbeni. Kepha kukhethwa lezi zihlahla ezihlambulukile ezinhle
ezikwaziyo ukuthi zikhuphule isithunywa noma zikhuphule idlozi, bese uyakhandwa-ke loyo muntu. Lento futhi iphinde ihlanganiswe nesidalwa somuntu, lokho kuthiwa yini? Izizwe, abanye bathi isizwe. Leyo nto-ke iphinde ihlangane futhi nesithunywa kube into eyodwa, ekuthenini uma ngabe lento isebenza ihambisane nesidalwa sakho, yamukelane naso, ngoba lento uma ingamukelananga nesidalwa sakho, uthola ukuthi lento seyikwenzisa izinto ezingalungile kahle, seyiphuzisa utshwala. Abanye-ke uthola ukuthi omunye seyimenza enze nezinto ey'rong ngenxa yokuthi isuke lento ingahlanganiswanga kwamagobongo akhona. Isithunywa-ke uma ngabe unaso kanti sidinga ukusebenza la kuwe singakhushuleki, siyakubangela-ke isinyama ey'ntweni zakho. Uthole sesikubangela amashwa, sesikuqedela nomsebenzi, sikuhlukanise nomuntu osuke uthandana naye, sivale ney'nhlanhla uma ngabe singakhushuleki, ngoba isuke sesifana nethunzi, kufana nomuntu uma engenwe yidlozi. Uthola ukuthi uma ngabe angalamukele leli dlozi, into zakhe ziyaphazamiseka. Yilokho nje okuningi kakhulu ngithi angichazele abantu ngibahlukanisele ngalolu daba belokhu bengibuza ngalo. Kunjalo-ke aziningi kakhulu iy'ndaba esinazo namhlanje, njengoba abantu bazi ukuthi-ke namanje uDr Sibhikile usenza lo msebenzi lo adume ngawo, ukuthi la ekhaya siphakamisa abantu besuke bafuna ukuphumelela ey'ntweni zabo, kuney'phakamiso. Asithwalisi thina la ekhaya, kepha siyaphakamisa. Umuntu uma afuna ukuphakamisa inhlanhla yakhe noma izinga lencebo kuyena, siyaphakamisa. Ukuphakamisa lokhu osuke kuhlangene nomsamo womuntu, thina senza lokho okuhambisana nesidalwa sakho, kepha izinto seyiphoqa ngenkani ukuthi nanoma kuthiwa ziboshiwe, zikwazi into zomuntu ukuthi iqaqeke. Lokuphakamisa esikwenzayo akuxabani nesidalwa somuntu, kuhamba nomsamo wakhe. Into enhle ngakho-ke ukuphakamisa, akunamgomo obekelwa yona, awudli igazi lamuntu, awubulali muntu, phela nje usebenza ngento ehambelana nenhlanhla yakho, isuke inhlanhla yakho se-edithiwe. Zinjalo-ke iy'ndaba, siyahlola-ke thina la, siyahlola umuntu noma ngabe kuthiwa ukhona la esigodlweni, nanoma ngabe kuthiwa ukude, uyakhona umuntu okuhlolelwa noma ekude angakafiki esigodlweni. Yize sikukhuthaza kakhulu ukuthi-ke umuntu u-right uma ngabe efika esigodlweni, kodwa uma uxakekile ungakwazi ukuhamba ufinyelele la esigodlweni ka-Dr Sibhikile, uyahlolelwa noma ukude. Zinjalo-ke iy'ndaba, ama-direction-ke aza la kwa-Dr Sibhikile umuntu uma ngabe efisa ukufika khona. Ugibela nje imoto eziya kwaMhlaba uyalingana, kodwa wena uya eBhambanana. KwaMhlaba uyalingana eBhambanana, isitobho wehla kusona kuthiwa yiseMathayini, lapho ufike wehle khona uma ngabe uze ku-Dr Sibhikile. Uma usuwehlele emathayini-ke kuyibanganyana elincane nje okuye kudinga ukuthi uhlangatshezwe ngemoto lapho osuke wehle khona uzofika la kwa-Dr Sibhikile. Uma uza nemoto yakho njalo, siyokunikeza ama-direction, ukwazi ukuthi ungena kanjani. Yilokho nje, akuningi kakhulu. Ngiyabonga kakhulu Bhabha yini, ngicela ningibambe evidweni elandelayo. Siyabonga.